Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel bafowethu. Sila esikhuluma khona ngezinto ezithinta umaskandi. Empeleni la bafowethu sizokhuluma nje ngodaba nje elithinta izinto ezenzakalayo masemcimbini kaMaskandi, ikakhulukazi ngasekudlaleni kwabaculi. Sizobheka izinto ekade ziyigugu kubaculi laba engathini esingathi bayibiza ngamakhosi, abanabalandeli abaningi kakhulu, singabala umthandeni nesibali igcokama elisha. Kunezinto abayicreateayo kubona abayebe kwesinye isikhathi uthola ukuthi bayayibanga. Njengamanje uthola ukuthi athi omunye hayi mina ngiyayiyeka into ethile, sengiyoqala into ethile, uyabona leyo nto egcineni kwesinye isikhathi kubona uthola ukuthi ke mhlawumbe iphinde isusa umsindo kulaba kubalandeli, kube izinto ezitrend, ugcina lezi zinto siyitrenda lelo daba. Ngiyobala nje ukuvalwa komcimbi kuqala, into ekade ibanga kuqala ukuvalwa komcimbi ukuthi I know uma ungavalwa ngomthandeni fanele uvalwe yigcokama, kanti before awufanele uma ungavalwa into idana fanele uvalwe umgqumeni. So lezo zinto lezo ke manje ngiyabona ukuthi igenge le esikhulile ngawobala ukhuzani ngibala umthandeni isiyathanda ukuyideda izinto ezifana nale. Umuntu sofika eqala uthi mayiqalile bese mayisebona ukuthi hayi isiyasibhora njengabalandeli bese bayithatha ke bayishiftele kwabanye abaculi, abantu abafana nonkosi yamagcokama, ngoba siyabona ukuthi njengamanje inkosi yamagcokama sebayinikeza ithuba lokuthi ivale imicimbi. And futhi okunye ngubhekayo abalandeli bayakuhlonipha lokho ukuthi inkosi yamagcokama ivale umcimbi, ngoba ithi ivale umcimbi kusuke kusagcwele kube ngazi ukuthi balinde umculo omdala okade wabakhona, kanti nje balinde inkosi yamagcokama. Okuthi lokho ke bafowethu kukhombisa ukukhula komculo kaMaskandi nokukhula komqondo kwabalandeli, ukuthi kungahlali kulindwe ukhuzani ukuthi uzovala umcimbi, kungahlali kulindwe umthandeni ukuthi uzovala umcimbi. So lokho kokuyinto enhle kakhulu, engicabanga ukuthi nabo bayakujabulela lokho ukuthi siqale into abantu abeza ngezansi bese befike beyithathe beyenze kube yinto ephilayo, uyabo. Khona okunye okuzayo, yabo nje ngizwile nje komunye umcimbi kukhulunywa ngendaba zo happy hour. Ngiyazi ukuthi indaba ye happy hour abaculi basazoyibanga, yabo, ukuthi nami ngifuna i happy hour yami, yabo. So ngiyakubona ukuthi lokho ke kuyinto ekhulayo eyenza ukuthi uMaskandi bawuthokozela abantu. Kukhona golden hour, kade golden hour nayo ibanga kodwa basuke nabo bayiyeke. I-golden hour kwesinye isikhathi yogcina isithola labaculi abafikayo abafana noMjolisi, nabo bogcina sebeyifuna i-golden hour, noNjoko bogcina sebeyifuna i-golden hour. So yileyo nto esithi namhlanje ake sikhulume ngayo, siphinde futhi ke siyincome nje kakhulu leyo nto. Molweni nginibingelele kuzo zonke izinkalo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana. Bayamazi nje abaningi kuyo le channel bafowethu. Sila esikhuluma khona ngezinto ezithinta uMaskandi. Ya bafowethu siselapho nje siyabona ukuthi uMaskandi uyakhula. Ukukhula koMaskandi kuyasijabulisa thina. uMaskandi siyazi ukuthi abaculi laba abakuqala abazange balithole ithuba elifana naleli, uyabo. So uma kwenzeka izinto ezinje thina kuMaskandi siyajabula nje kakhulu sabalandeli bomculo kaMaskandi. Bafowethu okunye nje sengiphetha kule video, ngiyacela ukuthi ke uma umculi kaMaskandi uyafisa ukuthi sikhulume ngomsebenzi wakho ozophuma, uyafisa ukuthi sikhulume ngawe nje isikhathi eside nje la kule channel ephusha kakhulu kulezi insuku, bafowethu ungakwazi ukusithinta enambeni ethi 0611888601. leyo number ungasithinta kwaThaphu, sobe siyakufonela ke thina sikhulume nawe bafowethu. Siyacela abantu abaningi ke bangene lapha bashare ama video ethu, besubscribe, bephinde nje basilandele nje enkundleni zonke ko TikTok nakhona ku YouTube nako Facebook. Siyi channel siyabonga.